Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke unciphisa i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje ey'gamekweni-ke ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Kunodaba obelikade lusematheni engithi izolo okanye kuzosa kube izolo, udaba olwenzeke laphaya eStenga kaCapitec la ekuthiwa-ke kunelunga lomndeni ebedlulile emhlabeni, then lo muntu obeshonile ubekade-ke edlala umasingcwabisane wakaCapitec. So ifamily yakhe ithe mayithi-ke iyoclaima i-insurance kaCapitec, uCapitec wathi-ke ufuna i-proof ephathekayo. Kuthiwa-ke le family ivele-ke yadecide ukuthi-ke ifike nesidumbu qathatha kaCapitec waseStenga. So abantu-ke bakhombise-ke ukugxeka kakhulu uCapitec after ukusabalala kwalezo indaba, kanjalo-ke ney'thombe ebey'trenda ey'nkundleni zokuxhumana. So ingane zakwethu okuvelayo-ke namhlanje nokuthusayo, kuthiwa-ke omama ababili abebehambise isidumbu eCapitec njenge-proof yokuthi umufi ushone ngempela. Kuthiwa-ke namhlanje baboshiwe omama ababili, kuthiwa babekwe amacala okusabisa, ukuphazamisa umphakathi ne-extortion. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho, awubhale lapho kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba, ngoba ngokwakaCapitec bona bathi bacele i-proof ephathekayo ukuthi umufi useshone ngempela, not ukuthi ifamily ize nesidumbu khona kaCapitec. Ahlangabezane kwi-comment section. Zikwi-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.